isikhathi sakho. Angisiboni isidingo njengoba angilahla ngikhulelwe. Shuthi wakhombisa ukuthi yena wayengafuni ukuba nengane. Useyathanda manje? Oh, okay. Useyathanda manje ukuba nengane? Usuyabona manje ukuthi kumele ube ubaba ngoba ingane yami siyekwazi ukuhamba sikwazi ukuzenzela yonke into. Usunomoya uma usibona si-right nomuntu wami nengane yami. Ungiphatha kahle ke yazi? Ngi-right mina. Angisakufuni, angisakufuni kodwa. Fa ukwazi ukuthi angisakufuni futhi nengane yami angikudinga eduze kwayo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami uStufuza Dlanga Mandezulu. So sinobhuti-ke namhlanje sivakashele ngesimanga sokuthi shuthi ufuna ukubuyelana nesithalo sakhe sakudala. Kodwa-ke ezochazela kabanzi la bahlangana khona nala bexabana khona bekhetha ukuhlukana njengoba ela futhi efisa ukuzama inhlanhla. Because khumbula uphesini wakhe. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ngisabona kanjani. Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo obuya kuyona. Igama uzama kwakhe washozi Mbuyendwedwe Mona uThongazi. Oh, okay. Ukhulele khona vele? Yebo. Alright. Ngicela ungichazeleke ukuthi uhlangane kuphi no ex muntu wakho bekumuphi unyaka? Sahlangana ku-2019 sifunda ndawonye high school sasuka sahamba saqeda high school sathola isikole ndawonye University UKZN eHoward. Okay. So it's where aqala khona-ke lo ekuxabana-ke ingqusho nani. Yes. Niqhathwa yini? To be honest ngisho ukuthi okay ngathola imali yaka Road Accident Fund. Yokulimala nani yena wayekhulelwe. Vele sesinako ukugejana endlini ngathi ngiyabuya ngiphuma on camp akusekho lutho la singasahlala nje eRes. Asinomqasho wethu khona la eThekwini. Mangibuya endlini izinto azikho zakhe akatholakala emafonini ushiya inothi phezu kombhede ubhalile ukuthi uyahamba kanjani uyaphuma kule mpilo. So ngathi angize la Black Light TV ngizocela usizo for inkingo enginayo ukuthi manje yena wasifaka ipeace order emaphoyiseni. So amaphoyisa like days ukuthi kubhaliwe ukuthi no harassment no communicating. So mina mangicommunicate nayo it will be like ngiviolator noma sengiphula lo mthetho lo wale peace order. So ngathi ngiza la ekhaya ukuzocela usizo through le situation enginayo. Uzofakelwa nje i-protection order shuthi ubuyisilwane yini? Kwenzakalani? Ungayikho phezulu. But ungicathulise nje kancane ngifuna ukwazi ukuthi yini le engaka engasimenze ehambe engashonga endlini ethi uyaphuma kule mpilo yena. Aza afake nje igate phakathi kwenu uthango noma ucingo lokuthi ungeqinga la because ngikhona la mina. Angakhuluma ngeqiniso because naye vele uzosho naye mawuthi mhlawumbe usumbizile ngaleso sikhathi. Umjolo wangibamba ukuthi ngiyamchithela. Oh, okay. Wabona ukuthi izinto eziningi washo ngoba kule ncwadi wayibhalile ukuthi ifoni yami ebusuku yanotice ukuthi ihlezi ebhanoyini ihlala ibheke phansi mayihleli given if ngogeza ebathroom hamba nayo and so on. And yena wasethi ke udecide ukuthi amuve on impilo yakho. The reason being mina ngize la futhi ukuthi into engicasula kakhulu kukho konke ngiyakubona nami okay ngiwayenzile amaphutha. Benale ndoda yakhe le entsha bashutha befeze befake nengane yami phakathi. So mina ngithi abashuthe bodwa izithombe zabo bona. Bengafaki nami noma benze yabe ingane. Benze yabe ingane. Nengane futhi? Yes, nengane na 2 years. Okay. Benze yabe ingane bengashufake yami ingane phakathi. Sure. So asibuyele kule yokucheat why bucheat? Why lokhu ufaka ifoni ebhanoyini uyahamba uyogeza uhamba nefoni yini ibengasakwenelisi yini usisi ubuwazi futhi ukuthi uhlala naye endlini ingobani why ubengasaphelele noma ubesekubhora mhlambe ubengasayona lento ephezulu ekhekheni mhlambe ngoba nakhe senomntwana mhlambe umzimba ushintshile awusayona lento le wawumaze yiyona engakatholi umntwana kwenze yini sithini isizathu? Hayi ngabe ngiqama mama ngithi wayesengibhora ngoba kuba wayesengibhora ngaba ngibuyile la ngizofuna ama love back. So unfortunately wayengangibhori ngingasho nje ukuthi
udidiswa imali amantombazane leyo peer pressure leyo nabangani because kuhanjwa indawo kuyagroovwa gcina ukhohle ukuthi hayi nomuntu omshiya endlini and so on lala ma-out boma 3 days 2 days shuthi yena wabona hayi ngayimanage-ke le mpilo lena futhi lento yenzakala esakhulelwe I think when 4 months if I'm not mistaken. Yes, hayi ukuthi wayesengibhora. Mengithi ngiyakulalela kahle shuthi wena uqale ukumshintshela ngoba nakho sekukhona uRafu. Yeah, singasho njalo because ungakaphumi uRafu besibudget nawo ukuthi mawuphuma lo Rafu lo because ilawyer estimated ukuthi makuphuma a certain amount of money sub-budget noma kuphuma le mali kanje senze izinto kanje senzele umntana nje sinama plans vele yabo. Yeah, zaqala ke izinto selokhu ziba kancane zonakala kancane up until kuphuma imali ke la kwavele kwenzeka kwamosheka khona yonke into kwacaca ukuthi hayi umndeni awusekho. Yo, so mhlambe uke wamlandelela ke ngama calls noma wayobheka ukuthi usehlala kuphi ke njengoba athatha impahla zakhe nje wahamba noma i-protection order yakuvala ngalendlela ukuthi nje awukwazanga ngisho imizamo mhlawumbe ukhulume nosisi wakhe ukuthi akukhulumele noma abomzala into kanjalo nje. Ngamzama ngafika ngamziba boma 3 days ngithi hayi wehlanyisa uzobuya. Ayi nganothisa ukuthi I know is serious lento le. Okay ngazama umtexta ayibo ngiblockile ngazama umfonela eringa kabe li drop ngiblockile private number akawubambi because uyazivela ukuthi vele mina ngenze ukuthi so ngihambe ngiye kubo eLontuzeni ngiye kubo emzinto la eSouth Coast hayi ngifika kubo ngiyakwazi vele kubo ngithumele abashana lapha egceni bethi akekho usesikoleni eRes sibuye nomjida wami ngemoto futhi phuthuma khona iRes abangani bakhe bathi uhlale eRes eWexley eBelay samsekhona ngimthole khona ngithole athi urumza wakhe akafuna ukukhuluma nami Lontuzana ngicela ngiphume njani hayi ngidemand ungena ngani ngifuna ukukhuluma naye hayi gcinele sekufika ama security ke sikhipha and so on. Ngakusasa ke kwalandela indaba ye-protection order cause uyasho ukuthi mina ngisongela u-current boyfriend wakhe. Ngithi mina current boyfriend wakhe la ngizombona khona ngizomphula ngizompoqoza. Hayi ukuthi ngizovela emsukela mina nginankinga ukuthi bayathandana. Inkinga ingane ukuthi bengashuthi ingane yami abenze yabi ingane. Mawuthi yabi ingane ayikho shuthi yami ingangeni phakathi cause akuyona yakhe lo. Manje indlela unayo nje ilungelo ukuthi uhambe ubona umntwana noma i-protection order ayisasebenzi kusisi kuphela nanengane awusakwazi ukuyibona. Yes ingane angikhona ukuyibona sengazi ukusiza ukuthi ngithumele umuntu ahambe yena ayicelela ashoka acele mase ke iyeza ke ize kodwa mina ukuthi nje ngisuke nje in-person hayi awukhona angikhona. Yo, so wena kahle ulwela okokuthi angashuthwa nengane ne-boyfriend yakhe entsha noma wena usafuna ukubuyelana naye ngale nje ukuthi into ekuphatha kabuhlungu ukuthi bashutha nengane. Yabo my sister to be honest vele mina ngisafuna ukubuyelana naye cause vele ngiyarealize ukuthi no ngwenzile amaphutha and so okay nginyusa amasokisi ngilungisa umndeni wami bese nginawo umndeni so right futhi ngayiphinde ngayibhidizela mina. So mangikhuluma naye ngingazama ukuthi indlela engakhuluma ngayo naye ngimtshengisa ukuthi no ikhali sakhona enhlizweni yami futhi uyohlezi uma wengane yami uyena oqala nokugcina akekho omunye and futhi mina willing ukuthi ngimtshengise ukuthi ngimthanda kangakanani futhi ngishintshe kangakanani ngirealizeile ngifunde okuningi kwamaphutha engikwenzile. So asingene kuwena awuziboni ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi uyaphazamiseka kakhulu meke wabona imali. What if naseminyakeni ezayo uthola ukuthi yes uyavuma ukubuyelana nawe nibe right nilungisa izinto uthola mhlambe uthola umsebenzi ozokupha imali mhlambe nje ebhaya and uphinde umshiye futhi ube nabangani umchithele imali usebenzisela abanye abantu hayi yena nengane. Yabona masisa ngingasho ukuthi khona lokho kulingeka yabo kodwa imali nayo into engamenzeli yona because sixabana vele imali siphumile
Hayi into bengamenzeli yona kuwukuthi-ke nawe kulo muntu othi yena utshwala futhi uyabuzonda. Kulo muntu othi uyasebenzela ekhaya silungisa iy'mpilo zethu, hhayi indaba zoma-out abangani ini. So mina ngaleso sikhathi ngabona ngathi no lona uzenza umfazi ini wangicontrol umama ini wami manje yabo. Siphume ngoba ngisho nje indaba ukuthi kuzogcwala egcekeni abafana ama-out kuzophuzwa hayi no akasho ukuthi bengafiki kodwa kuphuzwa ngesikala ukuthi ngaze kudliwe iy'mali ey'nkulu nani. Ya so wabona ukuthi asisabambisene njengokuthi njengasekuqaleni la ngikhona khona ukumlalela naye ngilalele. Manje it's like shuthi mina sengino-voice cause mina senginemali. Ya wahamba washiya incwadi kanjalo phezu kombhedeni. I-personality yakhe injani? Yena umuntu o-right ophansi ukuthi-ke nje ngasho ukuthi yena ukuhlaza yena ngoba ufike angafika athule manje into angayisho. Abekelele wenze elinye iphutha aphinde athule. Wenze elinye iphutha aphinde athule. Wenze elinye iphutha. Manje ushaye nawe ibhomu yokugcina ifinal iphutha lokugcina ushaye. Hayi uzobalela into yangoJanuary, February, March, April, May, June. Usekunga uthi hawu ukhunjuzwe ngisho into wangaboni ukuthi wena iphutha leli. Akukhumbuza ukuthi yakhumbula ufike uzonqonqoza amagqubu. Yes so uyingozi umuntu onjalo ngoba ngikhumbula nje akakhohlwa. Yes ngikhumbula nje nesixabene naye sixabene ngathi mangiphaphama ngilele uncike ngodongo uhleli kanje uyangibuka. Hey ngigxuma embhedeni ngithi mina mfethu awulali ingane athi hayi angizeli. Hey ngithi mina hayi mfethu mina ngifuna ukulala. Kwatile lapha. Kwatile Susela. Ubone kwi-app yami yaCapitec ukuthi mina ngatransfer intombazane ngiyibize ngegama imali. Wathi imali yani le? Ngathi mina hayi 100 rand ayifuna ifavor nje. Hawu sasusana. Manje ngavuka ke mina ngathatha omese edrobeni imfoloko izinto eziyikhala. Ngigibela phezulu ombhede ngakhipha iglobe ngiyayazi phela ingiyami ngakhipha iglobe kwamnyama ngehlisa amasushi esikupini. Ngakhona ukulala ukuze phela sekumnyama ngiyasabona lutho. Ngoba manje mayihleli kanje ngiyamsaba and futhi ngiyalala. Angenza noma hey kwaze kwanzima yabo nje kuningi sokuxoxile but ngicela ukuvela ngimlande ukwazi ukuthi uyikhulumele wena naye umbona nje ubuso nobuso. Bye. Good luck. Angazi noma ngibuyelana noma angazi kusema angazi but asizabe inhlanhla. Ngiyacela usilandelane. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka iorder noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu ngala uvumile usasijoyine and ngiyathemba Shem ukuthi ngenzeka engabe kuthiwa uculo samlingana ndlela thizeni kodwa ke sizozwa yonke into ngaye. Sobona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo obuya kuyona. Uphela impela emthwalo. Okay, ubude mas? Yeah. Babo ngani? Oh, ngiyajabula nje ukumbona. Ube bengazi ukuthi nje ngila nje ngaba ngizange nkosami. Uya athi ngaqhubeki. Ngingela. Ngiyacela nje uzama ukwehlisa umoya kancane umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena njengoba ekucelile ngiyacela. Alright. Ngiyabona wena nje. Ngiyabonga ukuthi ukhulumisana naye. Mampela njani? Ngiright nje ukungibona nje. Right. Ngibhalele la ekhaya kuze bangisize ngikwazi ngikwazi ukuxhumana nawe ngoba manje inkinga uyazi nawe ukuthi kunemingcele ama-boundaries asivimbayo ukuthi si-communicate and so on. So ngamchazela ku my sister about peace order wangivulela yona
nezinto esezenzakalile othandweni besinalo entweni besiyibhildile for 7 years. And also ngamchazela ngambalela naye lo ukuthi sahlukana ukhulelwe una 4 months if I'm not mistaken. Ya kahle ngihlala nje udabeni mina bengizela ekhaya ukuthi khulume nawe kwazi ukulungisa izinto utshengisa ukuthi ngiyisola ngana mina. Ngiyazi sekwenzekile kuningi nasempilweni yakho futhi kushintshile nakumina izinto ezishintshile and futhi ngiyarealize maphuthini engiwenzile ukuthi no, instead of ukuchoose wena empilweni yami ngachoose abangani, instead of ukuchoose ifamily yami ngachoose umhlaba nezinto zakhona. Manje ufunani? Yazi lento lena singayikhuluma kahle yabona sikhulume hayi ukuthi mina ngifisa ukuthi le conversation yami nawe igcine iphethe ngokuthi mhlambe manje sesizitha mhlambe noma sesiyaxabana and so on. No, asizona izitha, but wena indlela owenza ngayo kwagcina kubuye ngathi mina kufanele ngikutreat as isitha sami because ayikho into engangisho uyilalele yabo. Ayikho, and ukungishiya ngikhulelwe ujahlane namantombazane lonto nje yavele yangikhombisa ukuthi okay asina future, so kumele ngimove on. Nginomuntu manje ungiphethe kahle nengane uyayondla futhi akanankinga ukuthi akusiyona yakhe. Yabona ifaka ingane yamphakathi ke. Yes, wena wayishiya phela wakhombisa ukuthi awuyithandi manje ngenze njani mina? Cha, mina ngithena yabona ngizamtshela usisi athi into engidina tu kulento lena ukuthi anginandaba mina nokushutha kwenu ukuthi niyashutha nisana kuphi okay impilo yakho. Ingane iyapi ezithombeni zenu because indaba ningenza ingane yenu indaba nifake ingane yamphakathi. Cha, ingane yami nginelungelo lokuthi ngenze yonke into ngayo. Eyami. Nobani? No, naloyo ndla. Yabona njengoba yondla shuthi uyayithanda eyakhe. Yenziwe ubani leyangane? Shuthi wena wabi spam down ngizosho njalo. Because wangishiya unemali yokuyondla, unemali yokungilobola. Wabona ukuthi ngishiye, wabona ukuthi hamba naba right. Ngi-right nami manje. So ungabuyeli kumina. Khohlwa ingane, ukhohlwe yimina. Hlala qhubeka, hamba ozalisa labo ohamba nabo. Yabo labo babe right ngaleso sikhathi. Ngoba na mina ngikhulelwe, ngikubangela isicefe, uma ngikubonisa ubona ukuthi zonke lezi zinto engiyishoyo akuzona. Into right leyo yenza. Ngicela uqhubeke nayo. Yabo futhi nanokuthi ngila, eyangithina lento. Angazi nokuthi ngizonzani la. Iyangicika lento. But ke it's fine because ingane vele eyakho. Kodwa nje Chama wakhe kahle mina to be honest nje ngifuna ukutshela ukuthi into eyi1 ukuthi ngiyazi ngwenzile amaphutha njengoba ngishina sekuqaleni. Ngwenzile amaphutha bengifisa sikhulumisane. iphuzu into oyenza ungayiboni le nto awuyiplan yonke. Awuyiplan le. Ngisho ukuthi okay ngangisaluthekile abangani. Akubona ukutheka lokho. Ne peer pressure ngapha okuningi. Nokuqala ukuthola izizumbulu semali engakayana kwavala amehlo. So ngalokho ngiyasho ukuthi mawakhe mina ngisakudinga empilweni yami futhi ufuna wazi uzohlezi wamukelekile kweyami inhliziyo. Mina ayikho into sazoyisho engizoyilalela noma engizoyenza. Because wena ukhombisile ukuthi mase unemali uyakhohlwa yimini. Nje yabona nje. Awumkhumbule? Uso right. Ngi-right. Kodwa uyamnikeza ithuba lakhe nomntwana wakhe isikhathi sakhe. Angisiboni isidingo njengoba angilahla ngikhulelwe. Shuthi wakhombisa ukuthi yena wengafuna ukuba nengane. Useyathanda manje? Okay. Useyathanda manje ukuba nengane? Usuyabona manje ukuthi kumele ube ubaba ngoba ingane yami siyekwazi ukuhamba sikwazi ukuzenzela yonke into. Usunombona mase usibona si-right nomuntu wami nengane yami. Ungiphatha kahle ke yazo? Ngi-right mina. Angisakufuni kodwa. Fa ukwazi ukuthi angisakufuni futhi nengane yami angikudinga eduze kwayo. Ngicela nje ungenzele izinto zibe lula nje. Uhlukane nami ungangifoneli ungangenzeli lutho. Yabo nje ungafaki press order. Ngangazi ukuthi ngenzani. Nanokuthi ngila eyangicika lonto. Cause uyazi na ukuthi angifuni ukukhuluma nawe, ngifuna ukukhuluma nawe ngisho efonini. Cause ngiyayazi into oyenza kumina. Ngiyayazi, ngi-right. Yilokho nje ngizokusho. Akukho futhi okuyenza uphinde ngikusho. Ngi-right. Masisi sikwani manje. But ke mayicela uxolo ke noma ngabe kuthiwa awusamdingi empilweni yakho fine but uxolo ke uthi umxolele indlela akuphatha ngakhona. Uxolo ngamnikeza lona ukuthi abone ingane. Cause ke lapho ke nami ngiyengibona ukuthi ngirong cause ubaba wayo. Okay. Into engicika kakhulu ukuthi wayethi akuyona yakhe.
kwayilo ngane kodwa ngihlala naye lo muntu endlini uyazi ukuthi mengiphuma ngiyaphi ngasikhathi sini noba mina kodwa ngangamazi ukuthi mehamba uyapi nesikhathi sini noba iyona into engicela kakhulu nje leyo cha kahle ngisisa ngibeke esithombeni izinto ezikanjena lento leli gama uziliphume la kisho ukuthi yabona makuphuzekile mhlambe ngalezo sikhathi ubuya kodwa into ekhuluma uphuzile uyayazi into ekhuluma nje mangabe uphuzile usuke uyazi kahle usuke futhi uhlezi uyicabanga lonto leyo angingathi ngoba naku ngingaphuzi mhlambe kube ukuthi angazi ukuthi kwenzekalani ngiyahlala nabantu abaphuza abaxoxa ngiyazi nje lezo into ozikhuluma izinto ozimina mina ngize ngikhiphe le gama ukuthi ingane akuyona yami esakhulelwe nini it's not like into ngangihlosile or ngangisho ngokuthi mhlambe ngineshow yalonto kwakuyinto nje ukuxabana ngixabana isikashana nayi ingane nayo yazisho iyumina ngqo ingane eyakho vele ingane singakho ithi mina mawakhe bengicela ngosiyami sibuyise legacy yasekhaya legacy yakhozi imndeni wethu siqhubeke isikhohlo sekudlule yakhohlo silungise izinto awulibala ngiright kabi la ngikhona mina futhi yabo ngiyafisa ukuthi ngangcono uthi uyena babo ingane ngqolo ya because yonke into uyayenzela futhi akabuzi lutho akatshela ukuthi kumele enze uyazi ukuthi kumele enze uyazi ukuthi ngumuntu osifazane uyazi ukuthi ingane iphaswa kanjani ubaba uphelele isikhala sakhe asikho Mayethi uxola angakunikeza lona lokubona umntwana nanomnini ngalokho akuzizwa kanjani because uyala le yokuthi kubuyelwane ya ngathini yabo my sister lento leyo kubuyelana mayala nayo yakaphikiswa because ngisibaza basho ukuthi first love is not a true love so yena if vele ngasafuni sibe nobudlelwane nesasinabo sekuphele nje kanjena na i-right yakhe se-South Africa ungumuntu onelungelo lokuyichuzela so ngeke ngikwazi ukumphoqa ukuthi sibuyelane ngenkani ngingambuza khona nje kuyi-1 ukuthi wena mawakhe phela usangithanda kodwa ungitshela iqiniso nje facts because mina ngisakuthanda ngeke ngikuthande kakhulu futhi ngangaziboni ngiphila nomunye umuntu like ngangifisa ukuthi kube wena umkhwenyana nami kube wena nje ubaba wengane zami siphile kahle kamnandi sibuilde lela kusasa sasikade esasikade siliplana mfethu nje silungise izinto phela ngeke sakwazi wena khokhela ingane nje into ezoba clean vele ukhokhela ingane ukhona uzokwazi ukuyibona kahle lo muntu ngazabe nankinga ukuthi ngizozama ukumchazela mhlawumbe anganga understand kwamanje bese ngizozama ukumchazela ukuthi ufuna ukubona ingane kodwa ukuthi sibuyelane hayi khohlwa hayi ngingwazi umile mazwi akho ne hayi asibuyelane okay kona-ke ukukhokhela umntwana bekuyinto esey'nhlelweni zakho noma bungacabanga inhlobo ngento ecishiyele ngalapho ya bekuyinto esey'nhlelweni zami since nje safakela ongifakele i-peace order and wonke umuntu mayimxoxela lento engi-advise uyasho ukuthi hayi into ezoba lula ukuthi kuze ube ne-full access kwingane ube authorized enza kanje enza okufanele hlawula ingane yakho ugeza umuzwa laphana ukwazi na ukubona ingane nihlanganiswe ingane okay yes okay mampela ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile and ngiyabonga ukuthi uhloniphile wamlalele ubhuti ushozi ukuthi ufisa ukuthini kuwena ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukubakhululekise bobabili mbuke lapha ekhaya It's the Black Life TV.